mfowethu umsakazo as a discipline, it needed someone like you, needed a Kansas, it needed a Podloza, a Bob Mabena, a Glenn Lewis. Oh man, yes, correction. Go for it. Yeah, love it. I love it. Oh boy. So when you say these people are born, yes, bakhulu endaweni ethile. Like, and you wonder, because now most people mention Mr. Magic kungenela kumsomluko wavula iprovince yonke yatrenda leyanto et ni how. What was his childhood like? Yeah. Man. This person okwazi ukulapha ngephimbo lakhe into ayishoyo abakhangisi bathembe yena emncintiswano. Yeah. Bathembe yena yonke. Who is this person? Linda Sibiya, Mr. Magic. Before he was Mr. Magic, we got nje Linda Bush. Yeah. So now it's a funny thing, ne? Yeah. Because now sesibamba bexoxa indaba zami yabo. Nami ngentshela perspective entsha mangizwa ngabo. Yeah. About yourself. Yeah, about me, about nje itori zami. ULinda Sibiya eshowe bethi kukhule ingane ekhaya, uyingane njani? Uthena wazala kuma wesithathu. In angisazi kahle ngestory sakhe, but umuntu engimazi uyasazi noZipho. Hey, your sister. Dadabo ka Mr. Magic. Someone welcome to emsakazweni. Yebo njani? Siyaphila mami, unjani wena? Santo. Siyaphila. Hey, bayenza inkinga uma nobaba la basilethela lo muntu omphakathi wezwe. ULinda Sibiya, Mr. Magic, othandwa ngisho naye salakazi emakhaya ensimini. Othandwa ingane euniversity, athandwa elokishini, athandwa emakhaya, olapha abantu bathi umuntu uyayikhunga. Amen. Ubani uLinda Sibiya? Ongichazele nje mangithatha ngibeke. ULinda Sibiya ekhaya show sibiza ngomeshendoda. Igama laqhamuka kubaba. Unezinto nje owayezenza ekhombisa ukuthi uyindoda futhi umuntu ekhaya uNkulunkulu ampha ukuthi abe nomqondo adlule ngisho thina esibadala. Kumanje simhlonipha njengomuntu omdala kanti uyaselama ngendlela uSimakade amhle ngayo. Iphilo. Unesiphiwo esikhulu nje nanokuthi ngambona sesesikoleni. Ngoba mina bengiphambili. Ngiyalapho ke sisi niqale nini ukusibona lesiphiwo kuyena ekhule ehamba egcekeni ucha lo ungakaJehova lo kunento ethile ehleli kuyena niqale nini ukubona into enjengaleyo mami? Ngiqale ukubona esikoleni ngisese primary ngiphambili kancane kuyena ngoba ngidala waqala wenza ama SDN lokhu inkonzo lezi Transgender Christian Movement. Waqala wenza khona inkonzo wajika lapho singelilanga ngibona senza iconcert lokho ukuthi I dance reading ngekho ukuthi avele umbone eqhamuka nemoto enkulu lesikhathi sihamba ngenyawo athi angigibele ngihambe ngemboto ngigibela ngihamba ngenyawo sibambe ibhanti lami ngihambe ebheka nami ethi uyayibona ngizoba nale moto mina eqhubeka nje empilweni naselusi inkomo uthole sesisakaza nelamasetshaye othiso umbone ntambami yothisa ifake yona entabeni inkomo uthole ukuthi usiyamemeza manje ukhankasa amemeze naye amini Mabona amabhanoyi dlula sinami ngigibela lelabhanoyi. Oh Nkosi. Manje imake sisi lana ke I think lesiphiwa uNkulunkulu usheshe wamsusa esho wamlethe eThekwini ukuthi azophila ngipurpose uNkulunkulu ambekele yona. Uhambe emncane ekhaya nodumo lashesha lamfikela. Kube njani emndenini uma ethatha leligxathu lokuthi useyahamba kanti usemanzi mbejana? Kwabanzima ehamba ngoba wayeseyofunda high school engasekhaya
wafunda isonto elilodwa wathena useyahamba uyeThekwini ba wathi mama uzokwenzekani uma uyakhona ukuthi hayi ngicabanga ukuthi konke ngosiyenze kwalikhona ngima emshiya kanti umuntu wayekhaliphile egcekeni mhlawumbe enzi into eziningi wahamba ke waya kubaba phezuzwa ke ilanga nenze nje ngoMaragwane ethi khona isizwe khona la khozini ezokufika ngo8 esuku wathi manje sihlale silalele kanti uyena isililo esaqhuma lapho ukuthi khona umuntu wasekhaya uNkulunkulu asemphakamisile ngendlela esasiyona waphakama njalo ke abazali bethu bazobahamba emhlabeni lokho ngikuphela umuntu njengoba ekhaya ukuphakamise kakhulu ngisho namanje abazali bethu bengekho uyena futhi oqhubekayo ekhaya yaliphakamisa akayekanga ukuphakamisa ikhaya kuphela bephakamisa ngisho nendawo yangakithi makuqhamuka yena ngakithi kuba ngathi qhamuka inkosi yakhona ngoba ufike amotivate nabantu ekhaya khona seliqhubekile ngempilo ngomlomo wakhe nje kuphela nga-100% nanokuthi uma ukhuluma nje mayikhuluma nami nabantu basendaweni siyahlonipha kakhulu ngoba uyezwakala iphimbo lakuthi impi iyaqhubeka ingakho nje imithunzi uNkulunkulu akaqhubeke naye futhi insizwa enkulu nanokuthi mayeshela noma yini kodwa ivele uthi ena angisabi uNkulunkulu khona ingakho ngiyabhala ukuthi sinothola Niyamkhulekela kodwa ekhaya babuye bamnephuze ngenxa yobukhulu iminenhle besipho sakhe usathani uyafika bamnephuze ngoba akathandi ngoba thina simelele ngaye usibiya so usathani uattack yena ngoba uyazi uyinsika yethu niyamkhulekela ekhaya uma kwenzeke izicela amandla ekhaya kisesibe njani isimo uma engaphansi kokuhlaselwa uyabona manje sihlaselekile angazi uma kwenzeka mina ngedayini ekhaya ngihlaseleke kakhulu khona ikhathi lami mhlawumbe mayithi uyosebenza ngiduma mhlawumbe lenzani angilali yazi ngamhlupha kakhulu ngibuza ukuthi ukuphi okwanjani noma uzohamba uma wayethi mayingangenanga ekhosini umzithi awenza noma isekho ngizoba yini ngingcatshwa ubani kodwa besethi likhona ikhandle limhlophe umntana masikhuleka mase ngimhlasela ayikho into esiyenza ekhasi yenza mina siyemanzini sidoleni phela ngibeka usuku ngoba enhlizweni yami ngaze ngasho ngoba sesisele ekhaya sesibathathu ngathi inkosi yami ingona athethe mina kuqala ngoba uma wahamba emhlabeni angiboni ukuthi ngaqhubeka empilweni ngoba isikhathi angizile kuyena kusinikeza usimakade kakhulu ngisho naNkulunkulu ngikhuleka ngithi hayi simakade ukuthi ngikhulekela ulinda ukuthi aphile mhlambe aphile kuze kube phakathi ukuthi ekhaya uyena olumisiwe futhi ulinde ma wahamba ekhaya ngiyazi ukuthi ngizaphila bona Santombe manje kunzima kakhulu uyamuzwa sisi wakho uyawezwa lamazi. She walked us down that memory lane. Uyasho when things get tough wenza lokho mawa ekwenza ethi khiphane la khandlela limhlophe sihlale edolweni. How does this make you feel? Angikaze ngikhale ngezi interview sizonozipho silanga ngilama yena. Yes. Uyena samba sicela ukudla kubantu silambile ekhaya komakhelwane. So Felix ngishayile ke this one ekhaya sasihlupheka kakhulu kwakufika umgqomo enama crust izinko ngekholutho so mombuza ngihlala ngekhaya I spend most of my time ekhaya because is la engithola khona strength ila ngithola khona amandla so nilethe umuntu she's my friend more than a sister sikhuleka naye sithandaza naye uma qhemasa umbuzo ukuthi ngathandaza ekhaya izindlu sise udaka ngayi round ngathi la kuzophuma izindlu so mase ngakhile manje ekhaya
ngengibona ukuthi uNkulunkulu alalela. Yeah. Abaningi ngihle ngimadabukela ngithi motivation bayifunda kakhulu eBhayibhelini. Mina motivation ngiphilile. I know what is it ukungena kuma trials and tribulations. Sure. So kulethu noZipho we best friends. Sikhuluma everyday mhlambe usuku liyaphela sikhuluma ka7 noma ka10. Ilangla nakhona amandla ke manje nilethe umuntu orong ongikhalisa because amandla ami ngolanda kuyena. Uyena noZipho. So and ukhula ngangifunda ekhaya ngenza ama competition ngamakhandlela esikoleni ngibonisa izingane. So ingakho ngithi mawukhuluma ngeradio meshe ekhuluma ama battery ngangibabeka phezulu kwendlu. I walk radio, I eat radio, I read people, I see people, I see God in them. So what I'm doing on radio mangikuphi to me impilo yami. So man let noZipho let umuntu ongaziyo. Best friend. Angazi nami ngayela. Yeah. I was about to say ukuthi you're talking about the relationship yakho noSizipho and it's making me so emotional because ngikhumbuza relationship yababa wami nosisi wakhe. Bathandana kanje. Yeah. And I'm thinking to myself, there is someone who's not talking to their sister or their brother. And umgqugquzela. You know, as Felix calculate Tumeza now, I mean, you know, sekuphele konke Hilton, ICC, Santin, Mhlanga, hotels, cars, drinks, whatever life. When you want to recharge, go to someone also ongekakubiza ngoFelix ozokubiza igama lakho. This is the only one ongena sokuthulekile athi ngiyakubona ukho right. Lo ngiyamtshela lo uhlala ethi hey ufuna kuhambe mina kuqala mina ngihlala ngithi uwe ufuna ukukhuluma ngoba uyangazi inhliziyo yami sokwenzeka konke esethi ungamkhulumisi lo ungamniki imali lo ungenzi ngithi akuyena ingoba iyamsinda lento engiyiphethe. I'm chosen. All of us are called but few are chosen. Yeah. As you are here you are chosen. Felix you were chosen doing a prank ukukhozi. Mina I was not pushing you, no, it's not me. It was not me. No. Mina ngangidlula it was a season yakho ukudlula to uyaphambili. Now I mean sonke. So what more chosen ngicela unitshela mawukhethiwe linde musu kulindela glory in the red carpet. No. Every time you're chosen, you must be ready for a black carpet. Magic. Sisnozipho. Yeah. Isibusiso sika mama nobaba. Yeah. Esakhuphula umndeni osusa odakeni wazwapha kusimende. Insika yasekhaya esikhosela kuyona thina sonke lezwe. Khuluma naye ke ma sesisonga uhlelo amazwi naso inhliziyo yakho phona ukwasho kuyena silalele sonke somphakathi. Ulalele manje uBudlinda. Ngizana ngosoto sibe Ndaba mkhulu. Sakhale kakhulu mawusuku ngakhulumanga nathi siyasokola kakhulu ngihlale ngitshela ke ukuthi bangiphenze yamfo wathi yamfo ezulu ngijabule uNkulunkulu nawe ukuthi ungashiyi akashiyana endleleni ngesikhathi zilinetha usuke khona Ndaba mkhulu. Akayesefane bemkhanda ngamatshe uthi wayekhona wayengalele Soto. wayelalele wayekhona mhlale khona wayekhona ngishina koJob Ndaba mkhulu. ungakushaya konke kodwa yazi ukuthi emkhulekweni la sithola khona manje Soto. uyazi ngisonto ukuthi ngasevele ekhaya siyambiza ukuthi makade bese yazona Siyangoma. Awuza. yes Da. Sisnozipho siyabonga kakhulu. Nkulunkulu abenani siyabonga nangesipho enisishara nathi. Yeah. Siyancela kakhulu siyakhula kuyena nangamazwi akhe nayo yonke uNkulunkulu into ayebeke kuyena. yes Abe nawe ke nawe siyabonga mama. siyabonga kakhulu Sizigaka CFM. Sure. The story of Linda Sibiya Mehlendoda.